kusebenza mina ngifuna ukuqondisa kuqala le ndaba le namahebiza aqhamuka ethi walotsholela. Cha, asilungiseni nje lapho ngoba asilulanga siyalungisana nje sitshelana futhi amaqiniso. Angazi nje ngilotsholelwe lokhu nje kwathi inhloko mhlambe nekhehle kuzala mina la ngangilobolela inkinga amandla belingenawo, uyabona. That's why bengazi ngilokho ngayizabalazela ngaze ngaqeda futhi ngizama ukuqondisa kuleyo ndawo. Okay, Nkabi, hayi ngizolikhuphula izwi. Mphethwe umkhuhlane namehla abomvu, yabona. Ngizolikhuphula Nkabi izwi. Kuzozwakala-ke manje. Hayi khulileka nkosi yami, ngizocela unganiphenduli okwamanje ngiqede indaba okungcono ngiyophendula late because ngizophazamiseka uma ngikhuluma. Okay, ngilala ngikhona. Insizwa ngihlanganele nazo abafowethu. Niyazi madoda, ngiyacabanga ukuthi ngikhona lana njengamanje. Mshovo, Ngoma, Mfundisi. Bafo nawe Ntandeni, nawe cishe khona njengamanje la. Njengoba bengishilo-ke madoda kufanele ngifike live ngikhulume okungaphakathi kimi ngoba imibuzo miningi engakimi ebheke ngakumina ukuthi wena ukukhuluma nini ngoba sesibezwile bonke bayakhuluma. Iside lami mina abalazi abantu. Hayi ngicabanga ukuthi-ke yisi isikhathi sokuthi nilazi njengamanje iside lami bafowethu. Yisi isikhathi sokuthi nilazi iside lami kodwa futhi hayi kabi, cha. If ukuthi mhlambe lokho engizokusho kuzokuphatha kabuhlungu, ngizocela ungixolele engane yakwethu. Ngizocela ungixolele kuleyo ndawo. Ngizocela ungixolele kuleyo ndawo kuzobe kuphoqa. Kodwa-ke akusiyona into ethini ukuthi nami ngivuma iqiniso, ngivuma izono njengamanje. Ngisebenzile kakhulu ney'nkabi kahle futhi kukuhle kakhulu yonke into. Akekho bephazamisa omunye. Uma ukhona umuntu othintekile ngephutha wagxobeka, besimbiza eceleni ntombi simtshene ukuthi hayi ndoda ugejile la. Nami futhi uma ngirong ibandla belingitshena futhi ukuthi hayi Polo kuyagejeka la. Hayi kwahamba saze sanyuka seza kuphi eGoli la ngifike khona. Yabo safika seze eGoli sasebenza nakhona kwakuhle ngoba besihlala kuphi eFosrolas e-office lamadema. Sizabalaza akekho bengalazi ihlazo lomunye ngoba besingabafowethu, yabo sonke. Hayi kuhamba isikhathi ngase ngithi mina ebandleni hayi bafowethu ngizocela ukuthi ke nginyamalale ngishone ngaseSoweto kwelinye ibandla la ngasekhaya kwenzela ukuthi ngoba nginami ngingane yomfana ngikwazi ukuthi ngigcine ngithola itoho njengabanye abafana abazamayo ukuze impilo izokwazi ukuqhubeka madoda. Futhi bengapheli eFosrolas, ngiyafakaza umuntu ongibonayo njengamanje ukuthi nginamanga yini nalo ibandla futhi ngiyazi ukuthi liyangibuka njengamanje. Fakazana madoda, ngikona kuphuka ndoda. Bashonisa kuphuka ndoda. Uma nginamanga usho. Mfundisi uma nginamanga usho. Nawe msho. Nawe bafo Mthandeni uma nginamanga futhi usho. Bengapheli eFosrolas ngezathu zokuthini ngazi ukuthi abafowethu siyaphelelana nabo. Sikho konke uyabona. Ngiphinde futhi ngize la. Akekho umuntu omlandeli kaMthandeni ozothi mhlambe umuntu obedayisa iCD ongathi akayazi ukuthi imali yaMthandeni bifakwa kuphi. Ngabe mhlambe unamanga or mhlambe kushuthi beyifaka la engazi khona. Ephakamisa isandla ethi nje hayi mina hayi Makhoba ngiyazi account yakho, yabo. Namhlanje abafowethu sekuyibona abathi ngirong.
namhlanje abafowethu sekuyibona abathi ngiyixoki. All along bengabe ngani yixoki ngoba phela bekade sisebenza kumnandi. Why ngizoba yixoki ngoba nakho sengikhethe ukuphuma ngami eceleni ngoba ukukhuluma ikhona engakufuni. Why ngikade ngingabe lixoki all along? Ngokuthi ngifuna iqiniso. Sekufanele ngithiwa ngiyixoki. Bekuthi makuphuma iCD akekho bengazi. Ngizofakaza madoda ngoba ngingena nje ngizofakaza udaba. Bekuthi makuphuma iCD idayise benguphatha mina mhlambe imali engango 350,000 ngiyiphatha mina kwi-account yami, kodwa bengingapheniki ukuthi ngiphethe imali eningi yami ngaleso sikhathi. Bengithula nje futhi bengihlupheka nayo leyo mali kabafo. Ngihluphekisa ukuthini? Ngiyakwazi ukuthi into yomuntu eyomuntu. Ngixolele ngiphethe ngikhuhlane. Into yomuntu eyomuntu. Angikwazi ukuthi ngathatha into yomuntu kungavunyelwene. Because kwesinye isikhathi bathiwa mhlambe kunento engipintshile ngempela imali anginayo imali mina ephaketheni. Yabo mhlambe ngiyamfonela yena ubafo. Ekuthola ifoni ayibambi mhlambe basemgwaqweni yabo. Ngigcine mhlambe ngize ngithatha imali eSpanini la ngisebenza khona kwabanye abantu yabo. Ikhona imali kabafo kumina. Ngihlupheke nayo. Yabo. Namhlanje ngoba mina ngifuna iqiniso sengumuntu omubi. Konke lokho bekwenzeka bekade ngabe ngani umuntu omubi bengayithathi ngani mhlawumbe imali yakhe baba. Yabo. Ngoba ebeze ngiholela angifuni uqamba ngabe ngenzele okuhle. Ngoba nami bengimenzele okuhle. Yabo. Besidlala masizana siyibandla sisonke. Yabo. Kodwa manje ngiphatha kabi ukuthi mangithi ngiyahlehla ngoba ngifuna ipeace ebandleni. Bese kuba nezinkulumo eziqhamuka oyibonayo kodwa lezi zinkulumo lezi ziqhamuka ngqo la ngisuka khona. Angeke usididwe into esuka la osuka khona. Unamanga ngane kamama kwenzalo. Yabo. Bese ihanja ziyotshenwa abantu abathize kuthiwa nina akube yinina enizokhuluma lento le. Uyabo. Akube yinina enizokhuluma lento lena ngoba mayikhulunywa mina ngizokwehla mhlawumbe isithunzi. Ayingiphathi kahle lento leyo. Ayingiphathi kahle. Futhi lokho ngempela ngithanda ngoba ukukhuluma ngikuthanda yabo. Njengoba nje khanje kuyotshenwa umhlume lezansi ukuthi akakhuluma indaba ngoba nakho mina ngingenami ukhulumeli futhi. Ayingiphathi futhi kahle lento leyo ngoba ngithanda mina ukukhuluma indaba zomuntu. Ngakhetha ukuhlehla ngobani na? Ngoba angikufuni ukukhuluma, ngifuna kube nepeace. Into ekuthiwa ipeace into engiyithanda kakhulu yabo. That's why ngakhetha ke ukuhlehla ebandleni ngiqale umuzi wami kwaphila ngeqiniso. Uyabo. Ngobani? Amanga angiwathandi. Uyabo. Njengoba kuxova abantu betshela ukuthi ngalotsholelwa yamanga lawo asingadukisizwe bafethu. Amanga lawo lento futhi ngisho nje kahle ngibeke phansi umoya. Uyabo. Amanga lawo. So nje ayikho yonke lento yokuthi ngalotsholelwa cha. Mina umthandeni imali anginikeza yona imali engangiyiholile ngimbekele imali yama-CD akhe. Ongeke ungaholi musebenzile. Ongeke ungaholi musebenzile. Ngeke ngikwazi ukubeka imali engango 350,000 kwi-account yami ngihlale nayo ngibekezele. Kwala ngisho futhi ibandla lithola ukuthi mhlawumbe liyafuna livalekile. Lithi inkabi Polo awuzame lapho nkabi awufaka into encane. Fakazani madoda. Manginamanga nisho ukuthi nginamanga. Uyabo. Nginqabisa ukuthini na? Angikwazi ukuthi ngizonikeza umuntu imali yomuntu kungavunyelwene. Bayakwazi nabo bangofakazi. Yabo. Ukuphila kwami namhlanje ngoba nakho mina ngifuna iqiniso sengirong. Akungiphathi kahle lokho. Uyabo. Kwafika ngathi bangifika ngelanga ebandleni emzini kaBafo. Ayifike engibiza uBafo benodingisi. Ayibethe inkabi. Ethi uBafo, "Hey, inkabi. Khona iclip kanje ngiyilalele. Mangibeka endlebeni ngilalela. Leli dikazi la ngapha kwaMchunu. Enkandla leli yadikazi leli. Elingazazi ukuthi lifunani. Lithi akulaliswe phansi lo mfana kaMakhoba ekuthiwa uPolo ajovwe." Hawu.
lithi akajove emeselele ejove ngomjovo ozombulala ukuze kuzothatha ifoni yakhe ngoba ziningi izinto ayikhulumayo enikeze lo mfana lo Thubani, umfana lo wakwangizwe ogida kukhuzana. Mangiqeda ukuyilalela le voice note lena, yazi ngivele ngiyibuza ukuthi le ntombazane ngizwana ngempela. Ingicasule futhi leyo nto leyo yabo, ngoba into bengicasule mina umuntu ngiyafuna ukumlanda straight yabo, ngimtshele ukuthi hayi le nto le angiyithandi yabo. Hayi lingikhuze futhi ibandla lithi hayi uyamazi na vele welilayo isuke nje khohlwa ile nto. Ngithule ngihlele ngezansi yabo. Okay, ngixoxe. Cela ukucacisa ke namhlanje if kuzokwehla kabuhlungu kuwena le nto le uzogwinya ngane kamanje ngoba kunjalo nami ayikho into ozoyenza. If kuzokwehla kahle it's fine futhi yabo, kuzobe mhlawumbe kuphoqa ngoba nami sekufanele manje ngikhulume iqiniso yabo, ngalokho ngishona le nale ngoba ngithi ngizama ukuvikela isithunzi sikabani sikabafu, ngivikela isithunzi sabalandeli be-Red Nation ukuthi bengabukeki njengabantu abayizehluleki kushuthi ngelinye ilanga yabo. Kwathi kwakucishe 20 ba 16 or 17 around lapho, emva kwalolu xolo lwaluse Richards Bay yabo. Emva kwalolu xolo luse Richards Bay ingibizi ibandla, ngicabanga ukuthi selifikile nalo la liyabuka njengamanje, angikhulumi mona manga. Lingibizi ibandla, malingibizi ibandla thiwa Polo enkabi manje sizocela kusho ubafu umthandeni ethi inkabi sizocela ukuthi lana konke ufuna ungenzele wena ufuna uxhumane nobani nomgodi. Ngishaya amakhala mina kanjani manje uyabo. Hayi eyisho lento le kushuthi mhlawumbe eyisho thola ukuthi anginakanga, hayi ngikhomba ungayinaki lento le futhi yabo, ngathi angiyithandi yabo. Angithi kanjani ngenzeka kanjani lento le, hayi ngiziphi kuhamba isikhashana phinde futhi eyikhulume lento. Hayi inkabi manje lana izocela ukuthi uxhumane nomgodi ukuze uzoba umuntu ozostressela indaba ngale ngakuyena. Hayi ngathi mina bafo lento kanjani, ngenza kanjani nje ngoba angithandi into ezongenza ebandleni ngibe umuntu wrong uyabona. Sixhumana nabanye abantu against nabo yabo, esine vibe nabo, and mina mase ngixhumana futhi nalowo muntu kanjani manje yabona into kanjalo yenzeka kanjani yabo. Hayi ikhomba ukuthi le nkabi le i-serious ngalento lena, ngibathi ngishaya amakhala ngibheka le, hayi ngibelesele yabo. Ngathi mina ngicela lazi ibandla, bayazi omngoma bakhona la bangibuka, la mshovu khona la bangibuka, nonke libandla bengisebenza nalo sigida nalo, niyakwazi lokho, angiqambona mama. Ngithi manje ngikhuluma iqiniso ukuze yabona wonke umuntu angizondayo uPolo azi ukuthi okay Polo sikuzondela ukuthi nokuthi uyabona. Khose ngikhathele manje ukuthi lokho ngiyavika mina ngapha, ngiyavika njengomfana ngizama ungavezi izinto edeep, bona bayangijoja ngapha, angithandi lonto. So nami ngcono ngihlambuluke ukuze ngizondele into engiyaziyo, finish and fly yabo. Hayi engincenge umthandeni, ungincengela ukuthini njalo ngixhumane nomgodi. Okay hayi ngicela ngithi mina angicela lazi ibandla ukuthi hayi ibandla ngaba kumele lazi. Ngathi no, akumele lingazi ibandla, ibandla kumele lazi phela ngoba angifuni mina senze into kusasa bese kuthiwa ngiyixoki yabo. Angazi ke ngiyayibuza namanje ngiyiphendula ukuthi kungenzeka mhlambe kwakungamaplan ukuthi silwa namaphuzu okuyothi mhla sekuthiwa mhlambe siyagejana naye uPolo simhubhe ngawo sithi beyixoki kanje. Angazi, ngiyayibuza and ngiyayiphendula namanje yonke lento ukuthi kungenzeka lonto yenzelwa phezulu kwalawo maphuzu uyabo. I'm not sure. Hayi ngitshena ibandla ngilazise liyakwazi lokho. Ngisho ngingabuza noma ubani, nithatha ifoni yabo nibafonele esayidini nje lokutshena ibandla liyakwazi lokho, lizokuvuma ngoba namhlanje mina sengiyalikhuluma iqiniso. Belokhu ngiyifihla lento, angifuni uqamba amanga bafethu, bengiyifihla ngoba ngazi ukuthi uyabona abafethu angikwazi ukuthi mase ngiphumele nami inxiwana lami ngimlapha sengizokhuluma indaba. No, angifuni lento leyo.
ngabe phela futhi indaba nizwile uma kuthiwa bengihlose ukukhuluma indaba angithi ngiyikhiphile EP inengoma zo2 ngangigxoba ababhemu amathemba angikhuluma ngendaba zamuntu uyabo wabuya futhi yena ubafu wazothi ngijikelwa yini ingane zami nginizala yabo futhi angizange mina lokho kungiphathe kabuhlungu ngayenza futhi iclip yalapho ngikhombisela ukuthi nithi ayivotelwe ngayenza futhi neclip kaKhuzani phela ngiyimele manje yabo angimele bese ngithatha isayidi ngithi nginyanya abantu cha mina isupport ngifuna kuwo wonke umuntu othanda uPolo yabo angangeke ngithi ngizothi angiyenze kabani angithi bafaka ubabili kanje laba bantu why ke manje ngikhetha angakhethi umaskando omabili lofanele siumele iqiniso asimele ngoba linjalo ngimele ngiseceleni manje mase ngenza isayidi lelodwa kanjani ngoba la bantu bafaka ubabili angibeze kubabili futhi yabo okay ephinde ubafa ikhulume lento le hayi indoda kuzomela impela kuxhunywane uxhumane nomgodi okay ngiyayibuza namanje kwenzakalani ngempela why engibelesela ngalento le umthandeni ayikuthi ngelinye ilanga kwakuyiMonday ngisemsebenzini ngizwe ngefoni okay ngithi bangike answer yena ubaba okay hayi sure inkabi izofona ke lo nkabi senginika inamba yakho uba uKhuzani uzokuthinta ngibuza ukuthi angabe kwenze njani ngempela ngoba manje yabo angikutholi umqondo ngempela deep down ukuthi yini lena ubafo ayiplana kangaka ngoba elokhu angixhumane noKhuzani nje uyabo hayi thenga nakile nangempela ngayithola futhi iWhatsApp eqhamuka kuKhuzani yasheka kunjani saphila hayi kwabe lokho nje futhi akubanga into ethusayo mhlawumbe ukuthi mhlawumbe uzozanani nami ngilinde ukuthi lensizwa lengabe izozanani kimi uyabo ngoba phela ubafo ngapha uyahlohla uthi angixhumane nawe yabo hayi sasibingelana kuphele kanjalo futhi buza impilo phele kanjalo futhi ngilitshene nali bandla liyazi yabo ukuthi hayi ikangithinta lenkabi le ayikho into bengiyifihla ngithi ngoba kahle hle amanga mina iwona engafuni yabo bengitshena nje ibandla liyakwazi kahle konke lokho ngisho walibuza ke emakhoneni uyokutshela ngicela ukubuza ke la wena olalelela uwena wawungenze njani umphathi wakhe emsebenzini la usebenza khona ethi thatha lesi sitini usibeke lapha awunganqaba understand mhlawumbe ukuthi usakhathele ngoba nami ngasho ngathi ngasha amakhala ngabheka lena la ngabona iyangibelesela kodwa ngigcina ngivumile engicabanga ukuthi nawe awungagcina uvumile kusemsebenzini usebenza umphathi wakho uthi thatha isitini usibeke lapha kumele ugcine usithathile uyabo because uyamhlonipha induna yakho ngakwenza ke nami bafethi lokho ngiyaxolisa namhlanje ngivumele obala yabona ngoba lento bengiloku ngivika yabo ngiphumele obala bafethu ngakwenza lokho ngoba kwakuthiwa angikwenza inhloso yayo ngangazi ukuthi kushuthi yiyo le namhlanje ngoba lento isiyindaba kanje kushuthi kwakuyilona inhloso leyo uyabo ngakwenza bafethu ngiyavuma ngaxhumana noKhuzani kwakusho umthandeni ethi ngixhumane noKhuzani uyabo lokho ke kufanele ngivume namhlanje ngoba ngithi ngivuma izono nje ngoba kulokhu kudunyiswa indaba ukuthi wena uxhumana noKhuzani kanjani abawazi umsusa wakho na yini ngicela nibuze umthandeni ke bafethu ukuthi wayesho la wayekususelaphi nje kana wena emethi angixhumane noKhuzani kwakwenze njani ngicela nikubuze kuyena lokho ukuthi kwakwenze njani ke wena bafuthi uPolo akaxhumane nomthandeni mhlambe uyena kaniphendula kangcono ngoba namanje mina anginayisho ukuthi kwakwenzakalana ngazi yabo kodwa kwathiwa angixhumane naye angiqambona manje ngiyazi ukuthi angibona njengamanje ungilalele ngikhuluma nami iqiniso njengoba njengomntefe ngiyahlambuluka namhlanje ningixolele bengizama ukuhlonipha isithunzi sabalandeli ukuthi bona babhizi ngale bayafighter abazi ukuthi akwenzakalani ngizama ukuhlonipha isithunzi sakhe ubafo ukuthi abalandeli bakhe bengambuki njengomuntu wrong uyabo through ukuthini ngoba uyena athi angenzi ukuthi yabo bengifihla lonto all along yabo manje namhlanje kuyangiphoqa ukuthi ngiyiveze ngoba bayaqhubeka bayiveza bangikhuluma into wrong yabo ngithulile mina ngaleso sikhathi yabo ilapho nje bafethu indaba angizokwanda kakhulu ngiyabonga isikhathi senu okuningi sengimlalela nami eledeni